Peter womthetho. Nganjani? Yebo. Bosayitshela. Nayi induna lena. Iyo le nduna lefikile izohla isigodi sakithi njengoba isishawe stroke. Ngiyasola. Unduna uNtokathi. Hamba. Velasi. Sikuvakashele sisteshi. Sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngalola suku. Mkhwanazi. Bhala lapha. Baba, usichazele nje kabanje ukuthi kwenzakalani ngalola suku. Hayi. Ngalola suku engikhumbula kahle impela ukuthi ngabuya emasimini nododana. Athe inkosikazi engenze lokudla. Inkosikazi akenze lokudla. Ngathi ngikhuluma naye ngaze nje ngisho ngamele ngaphelelwa amandla nje ngaphelelwa moya ngawo ukuthi kwenzakalani namhlanje. Kade ngapha inkosikazi esengekho ethi uhambe nengane ngabuza la abafana abagadayo bathi uhambe nengane. Shuthi inkosikazi yalazi udaba. Shuthi ke nje asayitsheni mina esamcela inkosikazi khona mhlambe khona azitshela khona ngcono. Asichazela. Hayi uqinisile sakwethu. Kumele sitholene inkosikazi uye sezosinika iqiniso lonke. Ngoba ukuba ngazi lutho bengeke sabaleke. Yini embalekisile azihambe nengane emva kokuthi kwenzeke lento le. Hayi Velasi siyabonga. Esiqedile ngawe baba. Sokuthembisa ukuthi somthola inkosikazi asichazele kabanzi ukuthi kahle kwenzakalani ngalola suku. Mayibuke ngane lophela okunye sengaba usibenza kanjani ngifuna ingane lodana kuphela khuleka Mvelasi sakuthembisa nasonza ngakho konke usemadleni wethu ukuthi siwenze umsebenzi wethu simthole inkosikazi wakho. Ukuthi nje ngiyacabanga mfethu. Angitshela ukuthi indaba yadadweni. Iyona ukukhulunye. Ngacabanga nje ukuthi udadewethu kube kuthiwa angazi waseqaleni mhlambe ngibe nomona ngaye. Abanaye angikho muhle kulezi zama advice kodwa nje mina mangiphethe inkinga vele ngikhetha ngiyacabanga. Advice. Okay, i-advice umbono. So ngiqonda ukuthi mina angikho right kulezi zinto zombono yabo. Bese ya kodwa mfethu ngisho ngathiwa ukho right ke. Buka nginoba njengamanje ubhuti naye ubhizi ngezinto zakhe. Siswami naye ubhizi nesonto. Buka ngingedwa njengamanje. Kanti udadewethu yena umuntu engangikwazi ukuthi ngihlale naye phansi sikhulume mhlawumbe. Kodwa akusenani ke shuthi kwavele kudaliwe. Ngisakhuluma ngodadewethu ayesike zami. Wena ke sithini sathi story. Mina bese esikoleni ngixoshiwe. Xoshiwe? Kanjani manje? Ngixoshiwe bese yabona nje izinto zama yabo nje okokuqala mina esikoleni ngangiyele ukuyofundela mina. Manje abazali bami bangifaka izinto zama physics, ama maths. Akusimina loyo. Izifundo ezilezi zasesikoleni akusimina loyo. Mina bese ngithandela i-acting. Manje wayekela ngenxa physics. Manje ngenxa yalokho nje usungazuza ubuye kubuka njengamanje uzozuphasha ufane nathi. Buka nje uba usasifunayo kule ndawo thina. Bafana bayayibukela yini sihlala emakhaya. Asinalutho ngeke uyobona khona manje ngibulala umayi. Mina ngibona kungcono ukuthi ubuyele. Ungafa. Manje uyekise nje lezo izifundo lezo akukho kunye. Ngoba kutshela mfethu abantu mangayithandi alikhandeki ngisho ngabe uyazama. Kodwa ngiyakuzwa ke akusenani ke. Mana ke vele wena sithini ngawe? Hayibo. Ngikubonile phela.
Sleepless Beats. Hayi Ntoni, plus lakho. Hayi khulu ngiyalibona boy. Hayi ngiyalibona. Hayi olambo kahle. Ngathi sithi ukusebenzisana. Sokhomba ngasandla ngontanga yakho mina. Xolisa kaMntoni. Yobe. Asenze sikuzele la. Ngithi mina u30% weplaza uzokunika wona. Nawo yala. 30%? 30%. Ufuna sisebenzisana. Wena uzoqhubeka nawo 70 rand. Hey, Ntoni. Hey. Madlile amathambo engqondo. Ngabona ukuthi yazi wenduna ngisela amagama kubo. 30% wendawo. Ya. Yey. Hey. And futhi wemfana mbokazi sengqane lokho. Saza kumangaza. Hawu, saza kumangaza mase sobambisana nje kahle. Saza kumangaza kakhulu. Sengqane lokho ubonayo. Lala ubona ongitholile khokhovula wenyanga. Inyanga nje kudumele la ndaweni. Awu. Akathi wena Ntoni wena hayi khuleka. Khona inyanga ngiyaziyo. Ihlala khona la lesigodi lesi. Lenyanga le ayisuka baba. Khokhovula wenyanga. Ngene njeni? Okay. Uyabujama manje. Ngoba sakutshela nje ufuna nje lokwana longikhubaze kanje ngoba jazele nje ngikhubaze kanje ngakho futhi ufuna ukutholela inyanga lenyanga lena ngifuna engenzele umuthi futhi ngizokwazi ukuphuza ngiphuzisa umphakathi lapha ukuthi mawuphuza lo muthi wona kube uvela ukuthi uyagula noma khona inkinga ngabhekana la mawuthi khona inkinga ngabhekana la kube uyena ukuthi nguye lo ganga ngami Kakhona wena kanje uyabona intelezi inyanga egoqile la esigodini. Hawu madodelezi Into nje efunayo manje nzamanje ayikusasa Ntoni ngiyakuthembisa. La yabona leyo indawo yakho angiyithanda Ntoni. Ya. Umfana ombokazi umfana hamba la ubambizo bani ubona. Ujalasi mina Ntoni. Ujakala. Umthetho wakho awufundisi ukwasho bathi bokhuluma umuntu omdala ogqoke igqoko wena. Uwapi la? Yazi abafana baselile lokushini kwenze njani? Ntona ngithanda ukuqonisa lomfana wami la. Hayi. Yazi mohamba nojakala semina ngibona ukuthi phela ujakala sesibona sishaya umkhondo kabi. Bengifuna singithugathe lonkosikazi wami. Yazi uhlakana sempeleti zakhe. Uthe kwazi ngithola lonkosikazi. Akazi ngobona konjani lapho. Ngizwa ngawe mina. Ya phela ujakala ngathi sizosebenzisana futhi naye. Niyaphila kodwa emantombazana. Siyaphila. Hawu wayisazana webakithi. Hawu. Uhambe kanjani umhlangano webamba lapha? He ungayiboni induna sekuyilezi. Hayi bakwenza. Mana vele wena uhlele induna. Hayi ingane yami ngiyobuye ngixoxele. Wayishelani induna? Wayishelani vele induna? Usayithandisa izinsizwa le. Hayi awume. Hayi ngiyoxoxela. Ngifuna ungixoxela ukuthi lapha induna ibithini bekwenzakalani? Ibizositshela ngamanzi ebizosikunkisa wona isilambisi. Amanzi ani? Amanzi angenalutho. Bethi faki umuthi angazi uba noyenzile uzo. Wenkulunkulu wami cha weJehova. Hayi wefihlele mbe. Hayi yini ngiyachaza ngithi ngiyonixoxela. Bengizonibuza hayi. Mina kusamene ngihambe ngiyobilisa ubhontshisi bafaza sambeni. Sokubona mfana. Manini. Iyakwazi yona ukukhuluma ke nje. Iyakhuluma yize nje. Ethi nje. Hayi anihambeni wemantombazana. Ningazi ukuthi ningibonile phela. Nkosi yami bakithi. Nkosi yami uNkulunkulu wami. Hawu kodwa Nkosi yami lenduna bakithi. Ake ngihambe. Phezwe itikadika la. Uneme. Wakho mfana wami uneme. Yandoda. Awububhuti sokhulu sesinempini kanti nase nifika ngalendlela nifika ngayo ndoda sekuyiyo indlela okubingelela le. Yazi imponi. Asikhuluma ngempe yazi imponi. Awukayiboni ke mfana wami impi ke. Ngena lapho. Angizela ngizodlala la ngizosebenzisa amahleza la. Uyezwa. Inja yakho idla amaqanda.
ngithi ngizwa ngithini kwena ayazwani bhuti wami ekubani ngiyakuzwa ngabe mhlawumbe ngiyakuphendula lokho kusho kodwa into esoyiphinda yona nabafa nami sikumzekelisa ngalokho kudla inkomo hlala utabeni futhi umtshela sizengani lo lalela lana ke bhuti angizela ngizodlala la angizela ngizosinisa amahleza la uyazwa ufuna ungizwisise kahle angibuza ngizela ngizokubuza la noma mhlawumbe uzocabanga usizodlala sizodlala phela uyazwa ahlala magenzi ngiyakutshela inja yakho idla amaqanda so ngalokho anyakazi mangisakhuluma bhuti ungilalele sisi yezwa ngalokho ngithi ngifuna inkomo ezingama21 umdlalo lo mfowasukhula umdlalo loyo lalela lana simoya lalela lawo angizela ngizodlala la ngizokutshela nanye ngithi ngikhiphela injalo lezo nkomo umdlalo webhuti sekukhulunyiwe mfethu noma sekukhulunyiwe akwazi ukuphikisa lokho uyazi lento enziwa nakho injani ngiyakuzwa wami isuse lento leyo ekhanda lami cha phela kwazi ungaphikisani nombono wethu njengamanje isuse kodwa lento ngikho ngoba phela lokho nikulimazisa lento leyo ngoba nomfana wakho nje enze izinto enje uzolimala kakhulu kodwa kokabili ngefowami kokabili zimbili lezi ziba lezi indlela yokuphila noku uma ukuhlula lokho usenzela indlela yethu hlala phansi azila ngizobuza manje lokho kodwa sokudlala ufana ufana lo uyazwa nanye yakuzobuza futhi lingapheli iviki sinyawaza bosokhula kakhulu upaso bro kunokusena ukujeqeza mangakwenzi lokho uzoshuka uzokahleke qhuti kokabili phela umuntu lesikhuluma ngayo la uma lenhlabathi ingombathwa yinina izobathwa yithini umfowenu uzomphelezela kubandana chansi siqedile kanti mfowasukhulu ke uma ukuthi ekugcineni kwakho konke ugcina uyitholile lezi inkomo othi uyayifuna kuhlale wazi wena ukuthi usunempi neqhude leyo phela mhla wathola isicoco yedwa phakathi kwami nawe bande bubisi yapho bese ngifonelele nododo ngitshela wona ukuba ngifonela ngizongitshela le ndododo ulalele lapha awuhlanganisa abafana abakhumala nosigedlemba ngidinga ukunibona njengamanje uyeka lento ngibuza yona ngisho lokho engikushoyo mina ngiyenza njengoba ngisho yenza njengoba ngisho manje ngiyanqhamuka njengoba ngichaza nje bafana bami khathazwa yini ka lo mkhunkulo usukhulu uthi ufunda ama21 wenkomo ngalesenze senziwe ubhanda ngokuba ngene ngoduso yakhe uright kahle emqontweni awukahle weqhude ama21 injalo nje bafana bami kusasiza ukuphikisana ngokwembono into ezosisiza thina njengamanje ukuthi siphume nesisombululo esisodwa sambe sothi ungathola lezi inkomo emzini yabantu niyazi nane ayikho enye indlela ukuthi sihole lezi inkomo umzini wodwa inkomo 21 qhude imuphi umuntu ozosishayise ibhuqa yonke into ekhona lapha egcikeni imuphi leyo umuntu uzohamba egrabizaro seshaka lapha la uyabona webavu umuntu uzogula uyabona kukhulu okuzayo umuntu uzogula kukhulu okuzayo sahamba ukuthi sotsha inkomo zatokathi kunani kanti uyabangana nafala ukuthi lento ithule kancane nje ithuli kancane ngoba awuthi nini ngoba lento mina yebafana awukahle weqhude ngiyakuza konke ngelokho kushoyo ufala kagame kancane okay kulungileke kungani wena ungakhulumi mhlawumbe ukuthi ukuxeka ke sikuza ukuthi cha uyamxeka lo mfana ngalesenza senzele ubhande ngeke ukuthi engangena ukhulu wabantu lapho bubesi asikho isidingo sokuthi simxoxe ubhande njengamanje thina into edingakalayo njengamanje ukuthi nobhanda simeseke simkhiphe kulento le akuyo lapha ya intombi uzokomela sijaza phela meboya nani niyamazi usokhulu ukuthi uyingozi uma singayithola lezi inkomo lezo uzomkentula ubhanda kanti uma ukuthi thina siyasiza njengamanje sibhizi lasigxekana nobhanda ngeke uze kusisize lokho ubhanda kungcono kuba mhlawumbe sixeka yena njengamanje simbona la
Ani mina asizombona kabavuthi bavutheni wena. Awukho umbono madoda engudinga mina la njengamanje ukuthi mina lana bakhumenta yodwa. Njengamanje sihambe sodinga lezi inkomo akekho umuntu in or out la. Yeni manje bafuna lokho. Oh ubafu uyagula. Angimina madoda. Angibafo. Bafo. Weqhude ngizophosa mathu. Qhude yazokuthina bafo ngicabanga ukuthi qhude nihambe sonifika phambili. Usikade bamanje masephelele inkinga ngami. Asikwazi. Oh uphosha bapho phakathi kwakho naye. Oh Nkosi yami. Sonifika qhude. Yo sobala abafana la. Bafana bakakhumana. Abafana babuthelezi. Bafana babuthelezi sebesaleni njengamanje enkundleni. Okukhomba ukuthi mina sengihamba nani njengamanje. Ngiyanthemba bafana bami. Kufanele bafana bami sikhiphile ubhani. Kusokhulu nani niyamazi usokhulu ukuthi uyingozi. Ngoba sikhona la madoda nani niyazi ukuthi usokhulu siyamesaba. Kufanele usokhulu bafana bami uyamsaba. Nani niyamasaba usokhulu nikhona bafana bami. Sasisabe etsizwa thina. Akusizi njengamanje ukuthi siphikisane bafana bami into edingalanga njengamanje. Sihambe. Ngidinga ukuthi njengamanje siyodlula kwentelezi yamadoda. Senze lento le. Batabengishilo ukuthi singahamba sikanje. Thina singokhumalo ubaba washiya insizwa lapha kithi. Njalo. Ukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Usukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Ukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Usukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Webafana angithi nithi nina nize kubani? Kuntelezi. Sanifikile ngiTelezi. Uzoninika lolu sizo lwentelezi madoda. Ngithi madoda manisuka la. Anibheke emuva. Nangizwa madoda. Telezi. Nangizwa madoda ngathi angikuzwa kahle ngapha. Futhi omntana. Hambe kahle abafana bami. Ungabuka emuva. Seshile ntelezi yonke into enifisa izokwenzeka ngendlela yenu. Sithembani mina. Ukukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Ukukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Hayi mina ke ngingakusho nje manje sengiqedile wami umsebenzi wemadoda. Ngithi kusasa lokho kusayo ngiyayifuna inkomo zami ezothuna nembuzi yami. Mangekho njalo ngizongifunda neniqondo ukuthi ngubani mina. Ngintelezi kayi-1 mina madoda. Nangizwa? Akubonga. Kuma. Ukukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Ukukhuluma yakwesaba usasikhulume makhelwane. Bathi bokugcina ubani bo? Bafana bami. Uma singathola la amadona amabili bese siyadonsa into masiphiphile ngale ubaba kulomisa sibone cause mase siyaqala sithi sikhiphe ngalapha iphuma khona siza inkinga analo manje bawuzongena ke hayi kuzongena nathi into ngoba la Usungapela amandla, usungapela umoya, usungapela amandla, usungapela umoya, ngoba sempini, thina sempini, thina sempini, ngoba thina sempini, impi yothando, thina sempini ngoba thina sempini. Impi yothando, usungapela